Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usana Simbu Siakoka. Ngiphinde futhi ngikhulume ngikubambe lapha kwi-TV show. Kodwa isikhathi esiningi-ke kule TV show khona engibalalela kakhulu because izinto abayikhulumayo zenza ukuthi ngibuye ngikwazi ukuzoxoxa nawe la. Nayi into esingomakhwela, guys, amanye ama-video because ayaqhubeke abamaningi. Umakhwela nje siqala ukukhuluma ngaye singakamboni la ku-TV, sezwile ukuthi khona number 5 ozayo. Manje sekune-comment ukuthi hayibo inzondo engaka, iyabona ukube mhlambe sikhuluma ngendlela e-right mina nawe sithando sami. Yabo uMangwabi unkosikazi yabo umsele ko number 4 ezolanyo number 5, sikhona isikhathi la ayitshela khona ukuthi uye wayefila kanjalo. Akhona futhi amazwi atshelwe wona wazizwa kanjalo. Khona futhi izinto azibonile wazizwa kanjalo. Kodwa sephakathi sezikhona izinto ayibuka manje ngenye indlela. Lento ke ngithi isekhoneni iyambuka uMakhwela, izosondela ayibuka njengemovie. Okunye akufihlekile kuyo le TV show. Phela ngithi TV show eqaleni uyibuke njengathi esibuka i-TV show, manje mhlawumbe usayibuka njengonkosikazi, akasayibuka ukuthi hawu lezi ezinye izinto nazi ziyavela. Nayi nje isibonelo esingekho kude. Angithi uMakhwela manje ukhulelwe, umsele kuzoba nengane. Semizwile kodwa umsele ukuthi ukugiya kwakhe kakhulu kunokuprove ipoint lokuthi ngisakwazi, engathi yena ubefuna nje ubufakazi. Sizwile leyo part, ake ngithi khona abayizwile. Nakho kwi-recent episode kuyahanjwa. Makhanjwa uMangwabi ophumayo othi ngiyakadokotela, le ngane ahamba naye ekaMseleko. Angithi sesikhuluma ngaye ubaba. Uthi ngiyamkhulula ukuthi akahambe. Uthi ingane injani iphethwe yini, uMangwabi ohamba ngemoto. Uphuma nengane oyisa kadokotela. Ubaba wengane ufika wathini, hamba. Angithi ubhizi nezinye izinto. Usazoyibona leyo nto ayi-experience. Angazi ukuthi-ke inzondo mhlambe i-tone yami noma yini weJesu. Ayi ngeke siyakhala la ixoxe nge-TV show. Sidlule kwekaMangwabi, angithi nje nazi ingane engaphathekile. Useyahamba uma wayo uphuma nemoto uyabe yakadokotela. Zikhona nezinye esingayibala izinto ezingezenzeka wangatholakala umseleko ngoba mhlambe kunesimo esimenza ukuthi engatholakali, kodwa uyubaba lezi ngane. Naya enye umfana, umnini akekho right because uma wakhe akekho, kodwa uzofika. Umnini ke kule part esibona ku TV uhlangabeza umseleko la eminyango, uyakhala, uyambona ukuthi uyakhala. Kodwa manje ngoba umseleko ukhona la yakhona, uhaga umnini ungena endlini, uzoqhubeka akhale ahambe nabahambayo. Angisibone endlini kaMangwabi before baphume baye kwi-trip, utholile ukuthi ingane ayikho right, uqalwa yi-flu, so uMangwabi kumele ephuthume nengane before behambe. Ubengasho ukuthi abaqhubeka abanye yabo athendele yaMangwabi nengane ngoba eyakhe lengane lena ekhalayo ukuthi uma angazi noma uyeza noma akezi olwandle badala engadrive ulwandle noSini beye la kuzofika khona, asala alinde nalengane ekhalayo. Cha, angithi phela unesithembu, kumele yena enze lokho akubona ukuthi uright ngaleso sikhathi. Kwenzakalani ke lapho? Uyafila unkosikazi ngoba le timetable yakhe asebenza ngaye kuye i-right, kodwa khona omunye ozothi hey kanti kuba nobusuku obuba lonely kanje, usazofika kuleyo nto
ngoba esale kude kusahenye abayishilo futhi abakhona ukuthi hawu mhlawumbe iprocess yangaphandle ingconywana ngoba ngaphandle uyancengwa kakhulu, hhayi masuwunkosikazi ziyakhala. Ukukhala-ke kwakhona ilento esilalela uma ikhulunywa amakhosikazi, singazujaha siwalalele onke ukuthi kanti bathini mase-ke abantu ababuka ishow bethi kodwa bangena bazi. Naye-ke ngoba ezongena kwisithembu kuzoshiwo kuye ngoba phela naye masephakathi ila esezobe sebala ukuthi umsele kwenzani, ini akayenzi, izethembiso azithembisa zinje. Hawu cha kahle guys, shuthi-ke yimi onenganekwane. Sengisholo ukuthi onke lamakhosikazi uma esebala ngezithembiso ezingagcinwa basuke bekhuluma ngenganekwane. Ezinye nje izinto lathi siyibuka siyicabanga ukuthi oh yazi vele uzongena uhappy lapha uthi usuhleli ube confused ngoba phela uzobe usuthi hawu lo muntu lo wayengincenga ukuthi ngize la kanti usenze nje. Kanti vele le set up ethanda engathandi ngisho umnikazi wayo kuzoba nzima ukuthi enze izinto ngendlela eqondile kubantu abawu-4 sebewu-5-ke manje ngoba ziningi izinto kufanele ukuthi ayi-attend kubona as individuals, and ngeke futhi kuhleze kube ukuthi uzokwazi ukujabulisa bonke abantu njengoba kwenzeka nakubantwana bakhe. Bengichaza leyo nto Nkosi yami, yo kusho ukuthi kuwona wonke amavidiyo engiwenzayo kuyovele kufanele ngibe serious, yabo sikhulume nje break it down esikubonayo ngendlela e-serious, because uma ngithi ngizenzela amahlaya ibo usuyamzonda ubani, i-TV show le ngikhuluma ngayo yabo osathi nje ukudla kadleki esakhala ngokuthi i-pregnancy njani umseleko nangu nje esethe umamkhulu uzoyilungisa lento. Yena uzobe kuphi? Angithi umtshela manje ukuthi-ke uzojwayela ukuthi ngezinye iy'khathi akatholakali. Umamkhulu manje sekushiwo ukuthi umamkhulu uzobheka ini ngalola suku ngizobe ngingekho. Ayikho into yokuthi ngalola suku ngizokwenza sure ukuthi ngibe khona. Umamkhulu maye ela eceleni kaMseleko ethi hawu usakwi-honeymoon phase uyazi into akhuluma ngayo. Ayikho-ke indawo esizomzondela yona nabanye abantu abavela ku-TV, ayikho into abamzondela yona. Nami futhi ngiyakholelwa ukuthi abantu abaphikisana nemibono engiyibekayo baphikisana nale mibono engiyibekayo nge-TV show, hhayi ngoba bezonda mina. Angazi why inzondo mhlawumbe uyibuka njengento elula noma-ke guys yazi nami ngizoze nginilebhele ngingafanele ukuthi ngilebhele because usheshe uthi nje uyazondwa, inzondo uyamzonda. Why? Yabo ngoba ngikhuluma nge-TV show esiyibuka sibaningi kube nemibono ehlukahlukene, baningi abantu abangibhalela into engayizwa, kodwa nje bakhona ngisho nabangithukayo-ke ngesinye isikhathi ngiyidelete-ke leyo comment because umuntu ongahambisani nenhlamba noma iluphi usuku, angihambisani nje nenhlamba. So make kwafika ukuthi i-comment yakhe isihamba negama engizwa ngathi liyathuka, mina ngiyayidelete ngingabe ngisalinda. Kwabanye-ke njengoba ngisho nje simbone iphambana ngempela, kwabanye bayangibuza nemibuzo ayiphendule yena. Asho ukuthi hey angibuza ukuthi into oyikhulumayo iy'ndavundavu kaShakacima, esebhala ukuthi indavundavu aphendule le ndavundavu angayizwa. Mase mhlawumbe omunye eyadideka ukuthi yini ngingasamphendulanga because ngibonile ukuthi into ungibuza umbuzo phezulu. Mase ungibuza umbuzo sengiyayifunda i-paragraph yakho usuyayiphendula futhi. So ekugcineni angisazi ukuthi ngiyiphendula yiphi-ke iphathi because awukwazi ukufika kimi ukuthi fix angizwe into oyishoyo. Angizwe into oyishoyo, you are all over the place. Hey indavundavu anilandeli, nikhuluma into engingayazi, izindaba zabantu ukuthathephi-ke lokho uma ungangizwanga. Because ikhona into ukuthi hayi le video ingididile mina sengiyazi ukuthi bengikhuluma ngani ngizophendula leyona. But uma ufika nempi vele nami ngithuke ngiyibuka i-comment, kodwa ngiphinde ngisho ukuthi kodwa ozothatha ividiyo yami ayishintshe eze nge-agenda yakhe engcolile ilona-ke sizodila naye njengoba kungenzile nje izolo. And izolo ngiyaqala ukuphazanyiswa yinto nje ngize ngiyibuze ukuthi hey bo, lo muntu ongibhalele le comment ucabanga ukuthi ngingakanani mhlawumbe.
eminyakeni nokurizina kwami kuhambe kufike asikho-ke lapho. Waze sekuthiwa uyamzonda uMakhwela. uMakhwela akakangeni kwi-show simuzwe ukuthi yena uthini. Into esithi izombingelela siyithatha kulaba abaphakathi, ngoba laba abaphakathi uhusband abakhuluma ngaye ilo husband kaMakhwela naye. Lezi iy'ngane abacomplaina or beveza ukuthi iy'ngane seziyagowa ngo-1, 2, 3 yilo ubaba wazo. Naye kuMakhwela ngoba nje ethi ingane iyeza, mhlampe yena uthi ngokwakhe uthi yo ngaze ngayi-blessing-ke because sengifike ngazo-prove i-point. Ayakafiki ingane kodwa usetsheliwe already ukuthi umamkhulu oyobe eme laphaya uzofisa esinye isikhathi engatholakali ubaba wengane ngoba nayi impilo ekhethwe uyena. Mase-ke ubaba setshela ukuthi-ke le mpilo oyikhethile i-1, 2 no-3 uzobe sekhala ngathi amakhosikazi akhe awanalo iqiniso, kodwa ebezazi ukuthi kwezinye indawo kulekha kuphi. Akhulume sakuthi ubenzele i-favor because izinto azenzayo zi-1, 2, 3, 4, 5 kodwa bemtshela iqiniso. I-confusion-ke esazombingelela esehlele emzumbe uzobe sebona ukuthi nalabo ade bekhuluma bebengakhuluma inganekwane yi-reality yabo. Hhayi-ke wegasho ukuthi ngizobazonda bonke abantu. Hayibo, ha. Hhayi kungcono kodwa nokuzonda abantu leyo ukuthi hawu uyamzonda ubani unomona angazi wegayizini intani niyazi into esedlula kuthiwa sikhompyutha nabantu abaku-TV. Labo umuntu esho sengathi uyazi ukuthi wena wenzani ufisani ukuthi nje ngakhompyutha ne-TV star usunomona khali social media njani. Kodwa ngasho ukuthi ku-social media mina ngimusha kakhulu. Ezinye izinto vele ngivele ngingasayi-understand, nabantu nje ngivele ngaba-understand kwesinye isikhathi indlela abazorizina ngayo. Nami-ke fanele ngikwazi mhlawumpe uku-understand ukuthi njengoba nami ngifikelwa yilokho nomunye umuntu ngikaze understand ukuthi ngirizina kanjani ngoba ungizwe ngikhuluma nge-TV show. Akunzima. Asho sengiyamzonda-ke guys, kodwa nje nabo omnini ungena endlini wasala. Uma ngabe uphume nemoto nengane egulayo, ubaba wakhe ilo baba esikhuluma ngayo wathanda usithembu walezi ngane eziwu-2. Omunye umntwana wakhe umthumile wathi akahambe laphaya iyo-negotiate nabakhongi kanjani. Kwangathi umenzele izinto eziyiqiniso kwahamba kahle. Sekuyadliwa usevuse indaba ukuze manje le family iqale phansi ingabi nayo i-peace. Usazokwazi ukuthi ukubizwa kuma-meetings kunjani, ukubona umseleki ewubaba kunjani, ewu-husband kunjani, ukumfuna ungamtholi kunjani. Yinto vele ezokwenzeka ngoba uyabi uyemzumbe. Njengoba ethi nje amakhosikazi awafoni, usazokebona ukuthi awafoni kanjani ngoba mhlawumpe kwamanje akazi ukuthi yini mase kukhona yena amakhosikazi engafoni. Usazokebona nje ukuthi ukungatholakali kuka-husband wakhe ozomtshela futhi ukuthi mina nje nginesithembu, wangena wazi ukuthi kunesithembu.